Ngizwe Africa. Bheka Mchunu. Yebo, kuphelile ngami manje, akuphelile. Awu. Ngizwe Africa, upresident omabheka njengoba ngikhona ke lapha ekhaya. Sisinesikhathi ke sikhona lapha inhlelo ke zokuthi ke simfisa kanjani mfowethu uBheka Makubo Prince Mchunu usebenze kakhulu emsakazweni ukhoze FM uphinde waba usomabhizinisi ngokusungula ke isikole Matric Excellent KZN Matric Excellence ngakho ke njengoba sikhona ke lapha ngifuna ukucacisela ke isizwe sonke sokuthi singamachunu silenyalelo futhi silimele kakhulu mfokaphungula nawo ukuthi uyamazi ukuthi uBheka bekuwumuntu bonke abantu enomoya omuhle kakhulu futhi okwesibili ke futhi esebenza ke ngombhiyozo nangesikompilo lomuntu lentokozo yasemsakazweni ukhona la bekuphoqa khona ukuthi ajabule noma ajabule ngakho ke ubaba uvumile nabanye wethu nomndeni onkana ukuthi chaba kwethu igiyo nezibongo zakhe zikancishezwe ithuba kusasa lokho kusayo nje mhla 17 kuMarch 2024 so besimbeka ke endlini yakhe ogcina khona la eNgwelezane emhlanga kubalekile ke ukuthi ke ngimeme bonke omaskandi nabo bonke abaculi bo gospel ucule ehlukahlukene abafisa ukuzoba ingxenye ngokugunyazwa umndeni bathi ayikho inkinga ongqongqoshe abaningi ney'meza ahlukahlukene nabaholi nabaphathi bey'nkampani ezahlukahlukene bazobe bekhona bamukelekile kusasa lokho kusayo. We are celebrating the legacy of my brother Bheka Prince Mchunu. Ziyakhala. Siyabonga kakhulu.